Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMatshinga uhlabangane, uMagalela agase njengengonyama, uMatshinga angacoshi, kucoshe abafokazana. Sengibuyile nomsindo omusha noma ungwaqa omusha. Ngaphambi ukuthi ngiqale ke ngiyacela ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, nithande futhi nibhalise ukuze nithole wonke ama-video amasha engiwenzayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele umsebenzi wami engiwenzayo kuze nezingane zesikolo zisizakale ngolimi lesiZulu. Ngiyabonga. Namhlanje ke nginiphathele ungwaqa Sizofaka ke onkamisa kulongwaqa sithole umsindo omusha ma, sithole me, bese sithola mi, sithole mo, sithole mu, ma, me, mi, mo, mu. Ngasizoyithatha ke lemsindo sakhe amagama amasha. Igama lokuqala lithi umama. Siyamazi ke sonke umama ukuthi ubani, umuntu wesifazane. Sibheke igama lesibili lithi umemeza. Yini ukumemeza? Ukumemeza ukubanga umsindo ngoba ufuna umuntu akuzwe bese eza kuwe. Ungamemeza uma usenkingeni futhi uyamemeza ngoba udinga usizo. Ungamemeza futhi ngoba ufuna umuntu akubone. Sithole igama elilandelayo elithi umimi. Umimi ke igama lomuntu siyalibona libhalwe futhi ngosonhlamvukazi igama lomuntu kuleli umimi. Sithole igama elilandelayo elithi imoto. Siyazi ke imoto inqola ehamba emgwaqweni noma ingaba ithoyizi lengane edlala ngalo. Sithole igama lokugcina elithi umuzi. Umuzi ke kusho indlu noma ikhaya. Kungaba umuzi, kungaba indlu, kungaba ikhaya. Ilawa ke amagama ayizibonelo esiwathola ngalomsindo noma ungwaqa akhona ke namanye amagama wakhe nawe ukuze ufunde uthole ulwazi ngalomsindo ngizoma lapho ke ngalomsindo wanamhlanje ngizothi khumu. Ngiyabonga.